Sanibonani and welcome to Wisdom X Magaziwe. Imina ke ingane yamakhehla amadala, amakhehla amakhulu, amakhehla amahle. If you're watching for the first time, siyakwamukela. I am a priest through Jesus Christ, and in this channel we are all about sharing wisdom, God's word, healing for the world to become better. But in this particular video today, I want to just share story. Story time, story time. But if you relate, please also comment there by the comment section. I started reading the Bible, like seriously, like connecting, like 2025. So and ngiyilo muntu makafunda iBhayibheli, like ngiholwa umoya engcwele. But there was this other time where I just decided to go and read like the Old Testament. So I read Moses, I read from the Garden of Eden. Like I've read some parts, when you read them in the Bible, you're like, "I'm rereading this thing." But this time you are not just rereading it. Uholwa umoya oyingcwele ukuthi uyifunde lento because of umoya oyingcwele kunento afuna ukuyi-communicate la. So one thing about God's word that I like is that, oh, I would ngifunda from page one, like I'm taken to a specific book, maybe read it all, or kune-chapter engizohlangabezana naye, and then I'm drawn to that and I take that. Then whenever I've got time, then I can go and read manginesikhathi or ngesikhathi se-Bible study yami. Hayi, okay, but nayi into engifuna ukuyiphakamisa: izwi likaNkulunkulu liyavuka kuwena the more ulidla, ulifunda, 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 the more la ungalifundi khona uhleli nje randomly linendlela yokuphakama kuwena. I've learned this in 2025, and lithe maloko leliphakama, leloko leliphakama, I believe that God wanted to speak to me about amakhehla because of when I just spoke about amakhehla amadala, amakhehla amakhulu, amakhehla amahle, other people said, "Oh, we like how you rhyme, amakhehla amadala, amakhehla." Other people didn't even understand. Kanti the honest truth is that ngihamba nabo oMoses and yena uNkulunkulu waka-Israel, like how the story of Moses happened when Moses asuka asusa in the wilderness, atshela ukuthi ahamba ayokhipha abantwana, asusa abantwana eGibhithe, and then makabasusa kanjalo with faith, with believing, and then they passed the Red Sea, and then bakwazi ukuhamba abantwana base-Israel. You know that story, to other people bathi it's a fairy tale, but kukhona into ebuyile kumina, kukhona into ebuyile kumina. There was a time in my life where I was staying, like staying somewhere, but little did I know that like I was under attack, or I knew that I was on assignment. Bengazi ukuthi ngumntwana wesiphiwe, bengiphupha, bengithandaza and all of that, varsity, even when I started working. But ngifuna ukuyichaza lento ukuthi uNkulunkulu ungilwele ama-battles wami natural, whether I was looking or whether I was not looking. There was a place ngangihlala kuyona. God had given me resources to fix that place, but because of I didn't know ukuthi if I had fixed that place bengiyogadlwa, ngathi ngiyalungisa, ngagadlwa. But God made a way, the very same way he made a way in Egypt for those Israelites. Nami ngazibona naturally ngisuka from point A ngiya ku point B, and the things happen in the shortest space of time. And every time when I share my story, people don't believe it. They just don't believe this miracle. There was a working space that I worked for a year and maybe a month. When I worked, I worked, I worked. But because of I was also under attack there, God had made a way for me to just leave. And that place today is my foundation. Ila ngaqala khona ukuba serious ngokusebenza as a professional teacher, kodwa ngasuswa lapho. Ngisathi ngisahleli, there's a company where I worked for 3 months. But ngangingena kuleyo company because of nje, yes, I was faithful, but nje ngase ngiyongena, kodwa ngiyacabanga ukuthi uNkulunkulu allowed, uNkulunkulu kunezinto azivumelayo ukuthi zenzakale. Wavuma ukuthi ngiyongena kuleya company so that kunabantu bekumele ukuthi ngibakhulule, kunezinto bekumele ukuthi angibonise zona, angifundise zona. So mangithi impilo kaJesus yokuthi uyaphupha lo muntu, uyaboniswa izinto, into esiyiphilayo nathi, into esiyaziyo ukuthi oh, ezinye izinto ngiyazi mawuziphupha uthanda ukuziphikisa, kepha hlala uhlezi wenzani, ukhulekile. So ngimi lapha today and ingishayile le reflection, and ngiyazi ukuthi abantu abaningi bazolokela bakhuluma ukuthi, "Hey, the moon is full, the moon is what." Angiyazi moon, angazi nokuthi isebenza kanjani, but ngizokutshela ukuthi kune reflection amazulu ayiphakamisile kumina, and then ila uNkulunkulu engibheka khona ethi, "Kudala ngiphila nawe, kudala ngihamba nawe, ngifuna ukuthi ufakaze ngami ngeyakho impilo, hayi ngeyomunye umuntu, ngoba angifuni ukukuqambela amanga, ngimbonile empilweni yami." And when those moves were happening, even the people around me, even the closest people, they didn't believe ukuthi wenza kanjani, wenza kanjani. So it's not a fairy tale, akusiyona i-fairy tale indaba kaMoses yokukhipha abantu eGibhithe, akusiyona i-fairy tale. UNkulunkulu usemsebenzini lapho. So as I'm sharing this story and I'm just giving you my life experience ukuthi I've escaped a lot of opportunities that seemed like a cage, like opportunities like looked beautiful, but they were a prison, they were a cage for me. I'm grateful even today because of I am shown, I am able to reflect ukuthi, oh no, it was only God. In that company ye 3 months, I remember there was a time every day mangiyongena ngegate yalela company, I would pray ngaphakathi kwenhliziyo yami, I would pray, I would pray, kanti those prayers zambula into elapha ukuthi elabantu baphila isiNigeria, labantu azinto zikamoya ziyathusa. You really need to be strong. Oh, ayi, labantu baphila isiNigeria lapha. I know mangizothi isiNigeria, but you know these Nigerian movies that are too scary and witchcraft and all of those things. So I saw that, I ngithi baphila isiNigeria. I was like, "What?" God must make a plan for me. I was praying, I was praying, and I got that call. And when I got that call, kashiya phansi abantu azange bakhona. It was only uNkulunkulu onamandla, uNkulunkulu onamandla. And at those times I wasn't like a Jesus, Jesus this, Jesus that. Bengimkhonza uNkulunkulu, bengikhuleka uNkulunkulu, ngisho ukuthi uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Ndodana, uNkulunkulu uMoya oyiNgcwele. Ngangikhuleka ngenhliziyo yami, ngiwabonile amandla kaNkulunkulu. uNkulunkulu wangambulela ngendodana yakhe ke manje, wathi, "Ngifuna ukuthi uphinde ufakaze ngale ndodana yami, because of mina nale ndodana noMoya oyiNgcwele siyinto enye, siyinto, we are one, we are one." Hayi bakwethu, hayi hayi, ngimbonile uNkulunkulu empilweni yami. Yabona lento, so nawe kunezinto ezipure, kunezinto ezinatural. uNkulunkulu usebenza naturally, so uNkulunkulu usebenza purely. So kunezinto, for example, you do a renovation kini, uthi uyalungisa kini, kanti uqhaqha amafindo, iy'bopho zakudala abayithaka ngaphakathi kwejaridi. You did it naturally. So labantu abasikhohlisayo ukuthi silokolo sichela, siyenzani, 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 siyenzani. Methemba uNkulunkulu, vula inhliziyo yakho, because ngivele ngavuseleleka makangikhumbuza ngalowo malanga la ukuthi ngangikhuleka kuphela lapho. My faith was strong, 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 and even now manje it's still strong. Isaqinile namhlanje. Kodwa I thank that little girl. I thank Makaziwe in her 20s for just believing in God and just pushing with God. Awu, ngiyakubonga Makaziwe omncane. And this girl right now, this lady, this woman right now appreciates you, and will continue with God. Trust you me, izwi lakaNkulunkulu liyakuvukela, liyakuvukela, ngoba nami ngakhiphwa eGibhithe. Ziningi iy'ndawo kumina bezingathi ziseGibhithe. Kukhona ama-relationship engakhitshwa kuwona, nami ngazibuza ukuthi ngiphume kanjani la. So nawe have those reflections when the Holy Spirit ithi phakamisa incwadi yabangcwele. Give yourself that time and see how God will just amaze you. I love you so much, guys. Akube nobumbano, nozwana, nothando ngaphakathi kwamakhaya wenu. Mwah.